lo mjofo lo okufuna ukubukwa lenja le u3 second umgodoyi u3 second uwe lo engiphaphela lapha e-airport. Mina ngifikile e-airport akaze ngixoshwe umuntu, akaze ngixoshwe Silo, akaze ngixoshwe Ndunankulu kaZulu, akaze ngixoshwe umuntu. Imbono yami kohlezi kuyimbono yami nabantwana basendlunkulu ngangihleli nabo kwenzeka yonke into. Kodwa the sekuphelile base bekhanda izitori, bekhanda icash. O3 second abantu beyicash. Ngaze ngamtshela mina ngifonela ukuthi mina ngizokudabula ngempama nambombo wanyo. Ngizokudabula ngempama nje. Ngoba uyangiphaphela. Uthi yena uphethe amakhosi, uphethe iSilesidala, nasesisho usiphethe. Iqamba ahlaza manga. Utakiwe wena 3 second. Wena magwisi kwahlela wena. Uyikhohlela, uyithimsana izikhohlela. Uhlala ugwinye ikhohlela usuku nosuku nje. Aze ngibone mina nomphethe ishu nemuzi ithisha. Angilonaka lobu bunuko yibo mina nomgodoyi. Angijwayele nje kabi mina. Mina lalela la ungizwa umlando omkhulu. Into edala yafa. Ayisabe kufa isabe lutho. Futhi wena unyewona ngishinyanga nje uyinja nje. Uyinja nje. Uyinja nje. Uyinja nje. Ngiyakhuza ke. Asikwazi ukukhanda uZulu, sikumela uZulu. Bese kuzophashelwa yini? Uzohlobo ngaphezulu komcimbi welembe. Udayisela uwe uphendula udayise ukhanda amahlaya emcimbini welembe. Umlando omkhulu kangaka. Irongo le nto leyo. Amakhosi asendlunkulu ngahlonipha kabi mina. Ngizalwa khona ebukhosini mina. Ngiyofela khona ebukhosini futhi. Mina ithula balami mina lisengakhe. Ziyakhala manje. Yabona njengamanje kanza kwethu ngifuna ukungena nje ngiphetha ungcobo la kuMaskandi. Umhlaba wami lo enguphethe nomuzi wami ngayi